azi ukuthi yini le ofuna ukuyi-achieve. Ukuphi ngempilo manje because akubona bonke abantu abaxakekile ngoba bevaliwe. Abanye badinga nje uku-unlocka nje umqondo nje. Abanye batsheliwe ukuthi yeke niphinde niphumelele kwabulawa abazali balekhaya babethakathiwe kunomthakatho wabopha wagqiba insila kwaba njeya umqondo uvela ulokhe ngci hayi ukuthi khona wagula kancane nje umlenze sengithakatho ubani sengizondwa ubani cha ulimele engqondweni khona ukulimala engqondweni khona ukuphazamiseka kwepower yakho khona ukathekwa isilwane khona ungahlakaniphi komuntu yabo. So akubona bonke abantu abangenamali ngoba kuthiwa bavaliwe kumele bathole usizo. Abanye abanamali ngoba abahlakaniphile. Abanye abanamali ngoba ba short tempered. Mangabe uthola umsebenzi uthola ibhizinisi ujikela lo muntu okufakile bese ulwa naye bese lo muntu lo nijikelane mase ngiyaxabana. Abanye abantu akubona bonke abantu ekuthiwa laba uboshiwe kwathakathwa ingqondo nje ingqondo. So mina mawuza kumina ngiyacheck ngendlela yami mase futhi ngiyaphinda ngiyabheka ukuthi awunayo lenhliziyo encane umsangana. Mawunenhliziyo encane angikufake nje endleleni ukuthi ayikho into oyinqoba ngolaka. Ulaka ngeke unqobe mawuba ngolaka. Mawufuna ukunqoba wehlisa umoya. Kodwa mawufuna ukubukwa ulaka. Ifuna uzazi ukuthi ufunani nje. Mawufuna ukwakha lo muzi othi uyawakha ngeke wakho nolaka khohle uyojikela nayi uyojikelwa nazi izingane oyizalayo nolaka ngeke wakhe. Kodwa mawufuna ukwakha lo muzi iba umholi oqotho la mase sibheka thina ukuthi obani abafika kulomuntu la kwakho engathi bakuvakashele bese befika benzini baphonsa imali ezimnyama bese befika benzini bese befike baphazamisa idlozi la lekhaya bese befika benzini bagqiba izinto ezingalungile egcikeni ezohlukumeza izingane zakho. Sibona bakhona yini abenza leyo nto. Uma bengekho ngiyabheka futhi ukuthi akuwena yini owenze leyo nto kuwena. Ngoba phela mangabe uboshwa sekuthiwa ngampela uyaboshwa usuthunyeliwe into ekuthiwa ikubophe. Into ekuthiwa ikubophe yenze njani into ezokubopha ingena kuwena. Mayisiyenza njani? Mayisiyenza wena ukuthi wenza into errong ukuze ungene enkingeni. Nakho manje nake usefikile umuntu wakushaya ngesilwane usuhamba nesilwane ke manje isilwane seso njani sesokwenza wena ukuthi uphuze utshwala bese ungena emotweni uhlaba imoto ngesivinini ongakazi usibona yabo. Sesokwenza wena ukuthi indoda yakho ungayihloniphi kanti vele iyi-breadwinner. Makuwukuthi owesifazana oyi-breadwinner uzokwenza indoda ukuthi ayichithe adube lo wesifazane bese yayixoxa nomaxabana. Uyahlonyikiswa. Kade ngichazela omunye nje okade ethi mina wathwasa izinto zakhe azilungi kodwa wathwasa yabo. Ngivela ngathi awuthi nje ke ngimfundise nje. Ngimfundi kumnandi phela hlahlale buyi bafundisa abantu futhi ayikho into engienjoya njengokuhlala phansi nomuntu nomakhandakhanda ngikhulume naye yabo ngini isikhathi kahle nje ngikhulume naye abuze ngimphendule ngathwasa my king izinto zami zavele zavaleka kakhulu. Ngimtshele nje isibonelo nje ngathi empilweni zu2 into ezenzakalayo. It's either uhamba nomoya okudonsela phansi noma uhamba nomoya okuphakamisayo. Two things. It's either uhamba nomoya wena yourself ngoba into eyisitha sakho iba ngaphakathi kuwena. Uhamba izimpi engilwa nazo lezi ngomakhandakhanda futhi kuyazibuza mina makukhona umuntu othi akanawo umakhandakhanda kodwa uthi userious emhlabeni ukuthi uthembeni nomuntu ngoba izinto ohamba nazo zisebenzisa wena
and mina kuvunywe emhlabeni kwavunywa ezulwini ukuthi angilwe nento elwa nawe. Umehluko nje wena kumele wethese umoya. Into elwa nawe izokudonsela phansi, into ekusupportayo izokuphakamisa. Asibize ngokukholwa. Usathane uzokudonsela phansi. Usathane, uNkulunkulu uzokuphakamisa. Asikhuluma language yesinto. Idlozi lizokuphakamisa. Idlozi, umthakathi uzokushunisa phansi. Uzokushunisa phansi. Amadimoni azokushonisa phansi. Izingilosi zokuphakamisa. Yini umuntu angafuna ukuyizwa la? Awixoxi ngomlomo lento. Into ekumele yenzeke uyibuka. Uma ngabe uzoba nenkinga bese ufuna ukuphakanyiswa. Mawufuna ukuphakanyiswa kumele ugezwe, ugeze, ugcoba amafutha. Bese ugqoka ingubo ecolekile, uyaphakama lapho. Kodwa mawushoniswa phansi uzothi mawufika uhamba ngecathulo, oma uphakanyiswa kumele uye esikoleni, kumele futhi uthole umsebenzi usebenze. Kodwa mawushaywa unecathulo kuzothiwa kuzoguga isicathulo uhambe ngophaqo ugcina uhamba ngonyawo, noma uthi uya kumuntu athi umuntu ukukhumula lamasimbi isicathulo hamba ngonyawo ligcikini, lapho awuphakanyiswa. Mawuphakama uzothenga isicathulo esihle kuthi uyasibona isicathulo asidlile, kodwa mawushoniswa phansi uzokhunyula isicathulo. Yini ekumele ihambe ngonyawo? Isilwane. Yini ekumele ihambe ngesicathulo? Umuntu. Mawukhunyulwa isicathulo wenziwa isilwane. Kodwa mawugqokisa isicathulo uyaphakanyiswa, uhambele phezulu. Hambe ngesicathulo, ngelinye ilanga uzohamba ngemoto. Kazi noma abantu bayangizwa yini? Sakhona isicathulo nje. Khumula isicathulo. Mawufika namawashi egolide esandleni, amawashi amagolide, ufika nengalo yakhe iclean. Yabona uyabona ushuqhamuka kuthiwe what a lady, what a gentleman. Uyabona uclean, uyaphakanyiswa lapho. Ushaya ama bracelet amahle igolide, uyaphakanyiswa. Kodwa mawuzofika udliwa shakho legolide lemali, uye kumuntu athi umuntu ukhumula leli washi. Faka nansi intambo ehlaza noma emnyama noma ebovu, faka nansi khumula iwashi legolide, uzofaka intambo yewuli kaThubhopho. Is this an upgrade or a downgrade according to your understanding? Ukhumula iwashi legolide, uzofaka intambo kaThubhopho yewuli, thiwe gqoka lokhu wena. Downgrade. Ukhunyula ingubo zakho othi mangabe uyigqokile kuthi manqa thiwe zikhumuli, thiwe gqoka lamasimba lento. Kuthi wesusa imakeup othi mangabe uyidlile umakeup othi mangabe uyishayile wathi mba wonke umuntu athi wow, to keep a lento ephakamisayo. Shuka phesha kwelwandle ubafitha obenza ama makeup abaculi baphesheya noma business, thiwe susa le makeup. Uzofakani? Faka ibovu noma ikharamara bemhlophe. Ngifuna mina ubuza ukuthi uyaphakanyiswa noma ushoniswa phansi. Ufunde esikoleni thiwe idlozi lithi yeka lamasimbi esikole, yeka lamasimbi esikole. Enze njani? Hamba uhlala lapha entwaseni, ngafundi weqiwe iminyaka ngafundi, mhlawumbe uphume ka grade 7 thiwa yeka idlozi afuna ufundi, hamba uhlala. Uyaphakanyiswa noma ushoniswa phansi? Kanti mawuphakanyiswa funa kuthiwe wow, ingane yakho iyaphasa esikoleni, sebeyisusile esikoleni esendaweni esikiti because lesikole si under disadvantage, sesimnyise esikoleni eselokishini noma esikoleni esesama multiracial. Uyabo uyaphambili bafethu, ake nihlukaniseni izinto.
izinto ezikusaphambili noma ezikusemuva. Mawuxabana nomuntu wakhe endlini, niyaxabana. Ngabe manicabene, ngabe ayafa ama TV nezitsha. Noma mangabe nizweni nithenga ama TV nezitsha endlini. Uma ngabe kuxatshweni iyafa ifinish. Kuyathukanwa ngezinto ezikwehlisayo. Kodwa makuzwenwe kukhulunywa izinto ezikuphakamisayo. Bafethu, life is about you. Okwakho nje is to take you need to take control. Hayi, ngiyazabanye angazi noma sengiyazwakala yini. Mase ngizwakala nisho lithi hayi siyakuzwa. Sikuyazwakala? Hawu siyabonga. Nisho phela mase ngizwakala nje kwale kuthiwe no sound. Nisho mase ngizwakala. Ngifuna ukubona khona la bethi hayi siyakuzwa ke makhona. Baba siyakuzwa my king. Seniyangizwa ngithi. Angiwafunda impela manje. Sengiwafunda impela manje. Sebeshile nje abanye bathi yazakala, sengifuna ukuconfirma from nina. Nangiya umhlangano gomethi useku right my king. Mina angikhulumi noma inobani. Angikhulumi noma inobani, ngikhuluma nawe sekhaya mfethu noma ungangaba nayo imali, kodwa mfethu ngicela mawungenayo imali esandleni as yet kodwa ibe khona engqondweni. Imali iqale engqondweni before ize esandleni. Ayiqale esandleni mayisiye engqondweni, iqale engqondweni mayise iyaconvecteka mayisize esandleni. Mina ngikhuluma ngabantu abashayekile empilweni, yibo labantu engikhuluma nabo ebese belahla ithemba ethi umuntu ngisuke phezulu sengishona phansi sengihle ngosibanibani. Ngikhuluma nalabo bantu ngithi ngikhona bafowethu. I no more. Cry no more. Ngikhona.
Ungabe usakhala ngithi ngikhona njengoba ngikhona mfethu izimpi zakamoya ngizazi zonke umehluko zifuna sibe on the same understanding. Mina ngikhuluma nabantu abanamabhizinisi abasuke phezulu bazibona beshona phansi bahlekwa ngithi usazovuka mfethu. Ngiyawazi mina amandla. Ngiyawazi amandla. Ingakho mfethu ngithi lapho ukhona okwakho asibambisaneni singajahi ngokujajana ngoba umuntu nomuntu unama challenges our experience ile ngendlela yakhe empilweni. Mina njengoba ngikhona mfethu ngizozilwa izimpi futhi ngizozinqoba futhi ngizonqobela ngoba ngiyaqonda ukuthi uma ngabe ushayeka into elwa nawe iqala ingene kuwena kuqala mayisenze njani mayisiya controller ukuthi wena wenza izinto ezirong. Thola ukuthi omunye uyena omunye oxabana nabaphathi emsebenzini. Ngiyanicela bafowethu umuntu mangabe kubeka umuntu emsebenzini kwathiwa kabe umphathi wakho, ngiyacela mfowethu ukuthi umhloniphe noma ubona ukuthi uyabheda muhloniphe. Bakhona bazombona ikhona indlela azo exposeka ngayo ukuthi umbhedo. Ungavumi kusebenziseke wena ukuthi ulwe izimpi emsebenzini ngoba leyompi izinto ezilwa nawe zizosebenzisa lento ukuthi ulwa nalo muntu owumphathi wakho bese impi ingena ngaleyo nto umphathi wakho bese encikuselela ngokomsebenzi noma akusebenzise kabuhlungu. Uma umbona uyabheda ehlisa umoya mawufika ekhaya noma usuhlangene nathi ulusho udaba ukuthi umphathi wami unje ikhona indlela esizoba nayo usidile ngayo kodwa wena mawusuya kuyena fika uhleke mfethu noma kubhlungu. Niyongibonga lady. Mina ngikhulumi mina nabantu abagangaya ngikhulumi nabantu abancane ngidinga abantu abamatured ekumele babuke mina. Ngidinga abantu abaphethe imizi ekumele bangibuke. Ngidinga abantu abaphethe amabhizinisi ekumele bangibuke bese noma songibukile ihluze futhi into engiyishoyo. Mina ngidinga abantu noma kuthiwa bakabunayo imali esandleni kodwa emqondweni ayibe khona imali. Ayibe khona. Ngoba imali ebekhona emqondweni before izesandleni ayisheshe ukuphela. Kodwa lozo ithola nje uyithole nje udlula izophela leyo and mayiphola ngeke usakwazi ukuqhubeka futhi uye phambili. Uyacabanga mfethu kuzovele kuthiwe shiya isikole kusho umuntu ocabanga ukuthi uyakusiza. Uyacabanga mfethu uthi uya nendoda yakho indoda yakho eliwanivuka nayo nize nithi ngoba sinenkinga sithandwa sami ake siye kumuntu ozosisiza. Uthi uyafika kumuntu obumthembile ukuthi uzonisiza ngabe umthandazi ngabe uyinyanga uthi mawufika khona afika umuntu mako wesilisa avela afike athande lo mngakho. Lo muntu akazili ukuzokusiza uzokuedela inkinga. Niyakhuluma nje umuntu usekhuluma nomfazi wakho ngamehlo. Mangabe kuukuthi inyanga yesifazane uza nendoda yakho ilesifazane sikhuluma nendoda yakho ngamehlo. Uyokwenzani lapho mfethu lapho? Uyophakanyiswa noma uyokwehliswa? Ngicela bafethu before uzubhulelwe before kuze kusho umuntu athi kunje ngicela inqumo oyithathayo zakho zibheke wena ukuthi ziyakunyusa noma ziyakwehlisa. Ingakho mfethu noma ungenalo ngisho isente endlini kodwa ukubeka amanzi bese uyageza bese uyaayina bese uyaqoka kukodwa lokho kusho ukuthi empilweni ngiyaphambili. Kodwa mawuzothi unenkinga kuthiwe khumula lezi ngubo zakanokusho zikhumule othi uyambheka ugobela wakho uhambela phezulu uyanqanga uyabona ukuthi we uyasileya ugobela uyasazi isitori sakhe. Wena thi uhamba ngeenyawo thi idlozi alifuna alona idlozi lelo alona idlozi lelo. Khona umuntu bafethu othi uyofuna usizo kanti le yakhona uyodonseleka phansi. Isinqumo sithathayo asibe indlela yokuyisa la ufuna ukuyakhona empilweni. That is why empilweni you need to take the wise decisions always. Always. Mfethu
ngiyakutshela mina zibuze ukuthi wake waya nomuntu wakhe enyangeni nabuya nimnandini noma ubuye inyanga isikhombisa ukumfuna umuntu wakho empilweni isign yokuthi musu uhamba lezi impathe ezikanjalo empilweni bafethu asilweleni ukunqoba asilweleni ukuphumelela ingakho mina ngithi ngomakhanda ngeke ukhalele mfethu u7000 wakho kamakhanda ngoba uhambo umsebenzi engizobe ngikwenza mhla ka13 edamini boze bangidabukela abantu ababekhona 14 festival kodwa umsebenzi wangomhla ka13 ngiyakutshela mfethu wena nomakhanda nawo uzoba nawo yobukhona uyozungidabukele uthi akekho umuntu osilwela kanje iziphi ngento engiyobe ngiyenza hayi ngiyobe ngiphenduka uyongibona makuthiwa sengiphenduka phakathi edamini uyongibona mase ngiphenduka etsheni lamakhanda uyokungibona ngiphenduka ukuthi inhloboni yomuntu lena uyobe ngibona ama-dread obeqaqiwe nikizele ethi abanikizele ethi ila niyobona khona okwamanje umuntu angasho noma yini afuna ukuyisho kodwa okusalayo isiphetho ukuthi empilweni asinqobeni umphathi wakho mhloniphe noma ebhede emsebenzini kodwa mawusuwedwa khuluma ke msamo wakho mawusuwedwa khuluma eBhayibhelini lakho mawusuwedwa khuluma ekhandleleni lakho ukuthi uyangijwayela ubani kodwa mawusufika kuyena lala phansi njengenyoka ake nibeni izinyoka bafethu ake nifunde ukulala phansi mayisalele phansi inyoka iphephile konakala mayisizovusa ikhanda naye ayilivusi noma yinini ilivusa ngoba ibona ukuthi siyiboniwe and lo muntu oyibonile uyala kuyima ivusa ikhanda once yaqala yabonakala vusa ikhanda ayisaphephile inyoka iphephe mayilala phansi mayihlaza ayibe ngasetshaneni obuhlaza mayi-brown ayibe ngasendaweni e-brown ayibe la ilokhuza yalapho ifana neskin sayo njengonwabo oluvele lishike lube yilento elikuyona nenyoka ayilale ngalapho mawukuthi umfethu ufuna imali wena lala ngakumphathi emsebenzini umphathi zwanani naye uthi mbhanga kuyena hayi ukuthi ulale naye ungizwe kahle lala kodwa esayidini lakhe ngoba uyena ophethe lento oyifunayo masingazikhulumi lezi zinto othile ubani ozozikhuluma ngoba uzothi uyangapha thiwe isichitho uthi uyangapha thiwe wabulawa thiwe uyangapha uthi uyapha akusona isichitho lana lo muntu akahloniphi isidala nje akusona isichitho lesi thiwa hayi khona umuntu owakubopha waboshwa ngamathuna waboshwa abazali bakho uthi uyambheka hayi into eboshiwe la lo muntu akahlakaniphile ngisho noma ungathi uyamqasha wena uzokwenzela umbhedo enkampanini yakho akuxove akuhlebe enza wonke urubbish lo uba lo muntu akahlakaniphile yabo ayikho inkampani engathi ayimfuna umuntu ozoba nenhloso yokuthi ayise inkampani phambili akwazi ukusebenza nabantu indawo yomsebenzi ibe conducive hayi inkampani engamfundi yomuntu kodwa waqala wenza indawo umsebenzi yaba toxic that is when the problem starts ingakho abanye uthi noma ufuna umsebenzi baze bafuna ukuchecka ukuthi la usuka khona ubuka kade usebenza kanjani because hayi ngoba mhlawumbe bekugxigxiza benzela ukuthi awubaletheli inkinga ngiyamthanda kakhulu mina ingaka ngithi mina njengoba ngidecide ukuqasha ama-artist amangaka nama-artist akhona ngakhona emidilovo ngathi bafethu kunama-artist esiwahloniphayo thina esiwahloniphayo nje ama-artist acindezelekile nje ngenxa yepolitiki yasemculweni kodwa anethalent ingakho mina ngithi ayingeke angikwazi mina ama-artist engiwabonayo ukuthi anethalent nami ngifike ngicindezele cha angixhasiwe angenziwe lutho kodwa isenti phezu kwesenti ngizokwazi ukuthi ngiwahlephelela ama-artist ngiyosebenza kuze kuse ngifuna abantu abanomakhanda abanqobe boze bakhe ngishamanzi aleliya damu leliya boze bakhe ngishamanzi bahambe nawo hey ngoba konakele mhla 13 and 14 festival asisebenzi 14 so bes enjoya ukubona ama-artist ethu esiwathandayo performer
Kucelebrate ibirthday yami ebusuku 14 kodwa 13 hayi ngiyanitshela nje ngithanda kakhulu bafethu indle engithanda ngayo ingakho ngigcine ngikhipha izinto engafanele ngabe ngiyazikhipha le information engininika yona akumele ngabe ngiyaninika ngoba njengoba ngininika ngiphazamisa abanye abantu abasebenza ngokuthi wena basenkingeni bacindezele mongo ukuze kudle bona. Ingakho uma ngikuqwashisa abafethu ngiyazazi ukuthi mangikuqwashisa ngirongi kubantu abathi bazi inyanga abanye babo ngoba abanye badla ngakho ukuthi wena enza amaphutha bese befika bona basebenzisane nalento ekwenzisa iphutha ucindezeleka mo. Athi umuntu sengihambe inyanga ngarawunda ngikaze ngisizakale. It's simply because into otshelwa yona nowenziwa yona yonke ephakamisayo baba. Yonke ephakamisayo. Yonke ephakamisayo. Ephakamisayo vuka kade usetshenzwa ngayizolo. Vuka fresh ngakusasa. Uvuka fresh mfethu uyabona uyiclean wena wenze yonke into uqale phansi ucabanga ukuthi empilweni ke manje ngizobhekana kanjani obani ngizokwazi ukusebenza nabo obani abangidonsele emuva ngoba mawusune staff esidonsele emuva hayi ungasabi ukusiceda mfethu ngoba uyantshontsha lana ungikhuluma kambi wenza yonke into uyabona njengamanje mfethu ngicela ukukukhulula ukuthi ukwazi ukuyofuna obunye umsebenzi ngoba lana awusasebenzi sesiyalwa awusasebenzi usudonsele emuva nawe mfethu awintshontshi product omqashi wakho umdonsele emuva lapho awukhulumi kambi ngomuntu obethi uyakusiza ukunika umsebenzi ukuzudle usuhlangana nezitha zakho ukhuluma kambi. You don't make that mistake. Awufiki bengabe uzosebenza indoda ixabana nonkosikazi uyashintsha wena usutshela unkosikazi ukuthi indoda inje noma utshela indoda unkosikazi unje awuhlangani endaweni zabo zasekamelweni wena uze ngokuzofuna umsebenzi ungasebenziseki ukudestroya le family kade ithi yakusiza. Awuyenzi leyo mistake. Awuqashelanga la ukuzogada ukuthi emakabeleni kwenzakalani uqashelwe ukuthi enza ukuthi le nkampani noma leli khaya noma lempilo ayiye phambili ungenzenye inhloso ongaletholanga yona. Awuqashelwanga la ukuzothandana neboss yale khaya no. Mangafunda bafethu ukuthi ngiyanicela ngoba ngiyabotha abanye benu bazoba nabo makhanakhanda abanye banabo ngiyacela funda ukulala phansi. Funda ukulala phansi mawusuvuka sesishaya ikhanda sonke nawe wena kodwa lala phansi nje wothi mba phansi baqhamuka bakhulume bakuthuke basho yonke into lala phansi mba ungajaha ukuthi uthi uyathakathwa ngoba uyothi uyathakathwa kanti kulahla umkhondo kumele uzonda umuntu orongi ukuze ushawe yilo okushayayo. Awujaha awukhombisa abantu ukuthi usola abantu ukuthi uyakuthakatha usola abantu akakufuni ngoba uyoxabana nomuntu emsebenzini uthi akakufuni emsebenzini kanti hayi ukhona lo ngakufuni ngempela. Funa ukwazi ukuhlukanisa ukuthi lo uyasebenziseka lona mastermind empilweni awufunda ukuthola mastermind manje nina nilwa nama puppets too much. You waste your energy, a lot of energy fighting puppet. Empilweni you must always be in a position to deal with the mastermind. Puppet into eyiwela yona nje fohlo puppet inja nje ipuppet. Manje nina you waste a lot of time fighting ipuppet. Hayi khona umuntu emsebenzini ongizondayo unandaba nenyoni wena gadi ukuthi ubani umnika imali mawuthisha ubekiwe uprincipal iwa ngakuprincipal ngoba uyena ongeza reports enhle nembi ngawe. Principal enzela kahle ukuthi department no director bakwazi ukudila ukwenza ama reports right ngawe. Mangabe emsebenzini kanje iwa ngakwi manager ukuze imanager ikwazi ukukumela ngoba iyona ezokwazi ukukhuluma namaboss amakhulu. Awuli ne manager
noma ngathi uyinyoni manager ngoba vele zikhona ama managers azinyoni noma uyibothe yaze yimphathi manager kodwa for the fact ukuthi inikezwe amandla ayo wahloniphi ungayihloniphi manager kodwa amandla ayo wahloniphi tshelwa yimina uKing Bar akho umunye ukutshela kanje uzwa abantu begwaba woza kumina ngizokusiza bengabe unomuntu wecala bengabe unjena nginomuntu wecala nginomuntu wenkinga nginomuntu wekweleti nginomuntu fuset ho umuntu angathi ehlulwa ukuthi ingqondo yakhe uhlulwa ukuzazi ukuthi ufunani akadingi ini ukwazi ukuthenga amashatha awu4 afana usisekhona lelia uyothenga elinye elifana lelia ngoba uzibotha unemali ngoba igcwele iphakethe akacabangeli ikusasa lo muntu sizothi ubulewe akahlakaniphile lo muntu hayi phela ngeke phela hayi mina nginithanda kakhulu bafethu ningixolele nje and zisaningi izinto engisazokhuluma ngazo nani zisaningi futhi izinto esozikhanyisa zakamoya kodwa ngomhla ka13 bonke abanomakhandakhanda nayo yobe bezoba nabo abese mina mawungangitholanga ucingweni don't stress ngolosithathu you don't have to call me ngikhona ngolosithathu nangomgqibelo ngikhona ngomgqibelo mawufuna ukungidonsa efonini udinga umakhandakhanda send uWhatsApp ngizoba busy yabo ngoba abantu abaningi bafuna ukukhuluma nami ngibe busy mase ngiqedile ngizobuya bayazi ngiyabaphendula uWhatsApp ngiyabaphendula nje uWhatsApp umehluko nawe iba straight to the point ukuthi yini uyifuna kumina King ngidinga umakhandakhanda King ngiyabuyela kuwena King ngifuna ukwazi nje kuyiwa le zithini inhlelo nani all right inhlelo zonke nama dress code ngizongena egroupini yabantu abanomakhandakhanda ngichaze yonke into ngizongena kusasa nje akulusini ngele groupini nje ngichaza yonke into mangachazanga kusasa ngicela abanomakhandakhanda ningikhumbuze nje niloko nibasendile uWhatsApp uthe uzochaza King uzochaza because yonke idata bengiyifuna into ezokwenzeka isikhona ngizochaza kusasa nje ukuthi uba unomakhandakhanda kuzoba njena sosebenza kanjena soya kanjena edamini soya kanjena etsheni kuzoba kanjena fikane kakhathi sokuthi uyabona sodla ngalesikhathi so braya ngalesikhathi kuyabona yonke into ngizochaza kusasa ukunakekela ke labo fomhla 13 ngizonakekela ukudla ke nje cha kobe kudliwa ngempela ke ngomhla ka13 afuna uqaba nangawo 14 ilanga le festival kodwa shosho khona nje inkomo engoyiwisela ukuthi idliwa mhla ka13 ngoyiwisela lonto nje kube khona nalokudla lokhu kwesilungu oma prawns obani kobe kukhona ukudla lokho umhla ka13 loyo mhla ka14 ke bobe sebeyabona ke vele kune caterer yakhona ke yobe ifikile ke izoko yabo catering and stuff yake nje ngithanda kakhulu angizenzisi nje mina mfethu futhi nawe mfethu ozonda mina ngoba uyisupportela impatho isupportayo okwakho ngeke nizinwine bafana bamkhohlwane gcwala ngakufakela ngeke nizinwine la kumina ngeke nizinwine izinto ngizidonsa before zenze ngeke nizinwine ngeke uma nomakhandakhanda la ukhona funda ukwehlisa umoya uzonqoba ngoba kumnandi kakhulu nje ngifuna ukufihlela mfethu wemajola Jerome mfethu ufakaza lanto yamashetha u4 afanayo uyabona mfethu uma ubulewe ungaqhamuka umuntu ezokudayisela indishi uyabo akudayisela indishi lapho wazi kahle ukuthi unobav 40 baht laphana ebathroom yakho uyabo kodwa afu umuntu athi hayi nazi indishi kufika amaloguzana amaPakistan nazi indishi uvela uthenge 3 awuzazi zozenzana
uthi hayi ngiyazithenga makufika ama visit ayogeza la awagezile ngani la esuka khona ngapha la umuzi wakho akona accommodate ama visitor nje akanjani njani uthenga indisho ongazazi uzenzani akusafiki visitor lapha yabo uthenga indishi thenge emaPakistaneni indishi into ongayidingi ngikutshela nje mina uyithenga imoto esho umnikazi wayo athi ngiyayidayisa ngoba iyangixaka uthi wena letha la usithatha isikolokolo somuntu wazi kahle nawe ukuthi imali onayo ngeke ikwazi ukufikisa lesikolokolo kodwa usithatha isikolokolo siyokhahlazela khohlo siyokuxhaphaza isikolokolo usithenga ubona vele isikolokolo banjalo nje uyoxabana nomngakho mfethu osekuzalela izingane nibanga ukuthi usola ukuthi uchithile wazi kahle vele ukuthi nawe uchithile ukuthi ugolozelana uzupheqa amehlo njena ubheke phezulu uzenza into eserious engabe uyajabula ukuthi hayibo nginomfazi oyingozi kanje engithi mangichitha akwazi ukungisenza ayingeke ake nguyeke umchitho ake sisenze imali nomngami manje ngoba ukwazi ukusenza yabona ake sisenze imali ke manje la ingakhona ngoba usengimbambile uyakwazi ukubona nengempela futhi leli dlozi ebelimenza ukuthi akugadi yochitha selizoyeka ukusebenza umsebenzi ongenasidingo selizosebenza ukuthi gadwa uyophanta imali ukuthi ungabunankinga ngoba vele leyo mali mawubuya nayo uzoprovide endlini manje abantu amadlozi zabo bawasebenzisa endaweni eronge idlozi lakho liyoyewe ukukuphantela lilibele manje ukulwa nalendoda olwa nayo elendoda lisaphanti selibele ukulwa nalomfazi balala begadene ebusuku idlozi lifuna ukuhlamba libheka amathuba amahle ngaphandle licanvas ibusiness alikwazi ukucanvas ligada ukuthi ningagwazani endlini bantu nje bayidayisa bona nje abantu shit wena onyanya ufokofo vele mina ngenhlanhla nje ngeke nje angizwa nhlobo ngempatha lamazwe ngiwalethayo ngiwaletha ngamabomu ngoba ngengibabone nje abantu mina umuntu uyokhuluma omunye uthi uyabheka akayazi into ayikhulumayo akayazi omunye aqova izwe omunye akhuluma umphetho ngenhloso yokumislead isizwe esright isizwe esikwazi ukugoverneka to a right direction hayi size qhamuka lona uyakudonsa ubheka lona uyakudonsa ubheka lona uyabona mfethu ilungelo lengane ukuthi ihambe esikoleni yonto baba ifola andi ilungelo lengane uma ungayisa esikoleni udinaya ilungelo layo ukuthi thini inkolo yakho fusak ngenkolo zamasatanism fusak alikho idlozi elingathi ingane ayiphume esikoleni ngimile alikho idlozi elingathi iphume emsebenzini ayikho lonto le ayikho gcwala ngakufakela into engakhipha emsebenzini isilwane esithunyelwe izidla zezitha hayi idlozi lakho into engakhipha esikoleni isilwane sabantu ekade babenithakatha bezama abakwazi ukunithola yabona sebeyaniqhatha ke nabazali ingcabano yenu enibadala iyogqilaza ingane zigqilazeka ngenxa yeenkinga zabazali akekho umuntu othi belele ethi awuthi ngithakatha ingane kaSibanibani ayikho leyonto amaphutha asendlini agulisa izingane xabana ubaba wengane noma wengane ngicathi ingane ngophela ingane ihlanganise nina manixabana nihlukana shuthe enganeni nakhona khonto esihlukanayo enganeni ngophela ingane kuyona enye ingxenye eyakhe ingane ubaba enye yakhe ingane umama manihlukana nina khonto esihlukanayo ke enganeni ingakho manihlukana irobhe kanjani lento irobhe ngokuthi ingane mayifuna ukuya kubaba wayo musu uyinqabela ngoba uyinqabela izowadliwa qeda ama drugs emhlabeni izowaqeda ama drugs izoba isigebengu ngoba khona lengcenye yayo engagculisekile elwayo izowadla ama drugs izohamba igwaza ingane zabantu ngemibese izohamba intshontsha ngoba khona lento elwayo izokhubazeka izongahlakaniphi kanti mawuthi hamba kubaba wakho yafike kubaba wayo uyinika imfundiso eziright ngiyakuthanda and ingane awuyifaka umoya ukuthi ubaba wakho akalungile kanje ngoba mawufaka leyonto ulwa ngoba ubaba uphakathi enganeni naye ulwa nento engaphakathi enganeni futhi
ingane ngeke isakwazi ukucabanga straight ngoba yindaba within yona umoya kamama okuyona nomoya kababa shayisana ngoba umama ukhuluma kambi ngobaba ikuyona ingane ayima ungangizwanga into ejulile verse ngiyabona bonke obhatoma bangangizwa nje bengabe ngikhuluma ngento nje mawungizwile la ngiyakuhlonipha ngomqondo ka spiritual unzima yabo awuyenzi mistake mangabe kudinile baba yengane lala wedwa uyifihlele ingane ungayivezeli ukuthi uxabene noma wayo uyayibulala ngoba there is no way ukuthi ingane ngathi angimfuni ubaba ngimfuni uma lonto izodidisa wena ngoba ulokuyitshela lonto mayisiya pretend ngathi ayifuni yona vala umlomo kuze kube ubaba ozokwenza izinto ezodina ingane uyawina ke lapho noma kuze kube umama ozokwenza izinto ezodina ingane isho ingane athi no but umama akekho right uyabona lento esesenganeni kamama ke izoziphumela yona ngoba umama wenza into errong enganeni kodwa hayi ukuthi uzoyifaka umoya khona gcwala ngiyakufakela baba mongayazi lonto nizozikhubaza niqede ingane zenu nizozakha idomu nizozenza sibe ezimbi futhi nizozenza siba amaholохolo ingane nizozenza zixabane nothisha ezikoleni ngoba nitshela information endala nezingayidingi adwela ngaba abantu bathi bangaxabana nje bawofaka ingane aze inqabele ingane ungamboni mangabe kwenzekile efonini yakhuluma nobaba wayo usuyoxabana nayo ukukhulumela naye awungitshela ingane nayo ukhuluma nami mina wakhuluma naye fuseki mani ingane into efuna nganayo wena kwahlukanwa ingane right wala ngiyakufakela bafethu baba yini bengaqondile ukukhuluma kangaka namhlanje nisuke kusuke kwathiwa ivolume aningizwa ngavela ngathi angisale sengikhuluma ke yabo sengigcwalisa indaba zamavolume ngiyabonga ukungitshela xole base ngikhuluma ngikho good ukufunda ama comment yaba nesikhathi sawo yabo hayi mina bafethu bangabe ezilongeze sibambene kanje kubanje siwene kukhona sisoya khona ngoba uhambo la kamoya lujulile kodwa mawusulazi kahle adhluki kakhulu mawusul understand kulezi imiso esimisele zona emhlabeni ukuthi siphile ngaphansi kwazo haya hluka kakhulu yabo makuthiwa othandaza ngo12 it's true makuthiwa hlonipha omncane nomdala it's true makuthiwa azisa uyihlona nonyoko it's true makuthiwa yehlisa umoya it's true makuthiwa go to school it's true baba yini